Umbogazi lophela ke ibhola ke njenga manje captain waMapakani ushaya pass ke Umbogazi sibheka uMapakani amamore ugijima kakhulu nebhola ke uya phambili manje sibheka ke manje uNdaba ushaya cross ke uNdaba nake ketha wasebenza uGoalkeeper akasuka inkosi naleke thona uMapakaniya naleke thuba Maswanganye sebenza uChipezeze ikhona nje lento enhle enziwa uMapakaniya mbukeli Umbogazi sizini yakhe ngicabanga lesibili ufike wadlala kahle kakhulu ke Umbogazi sibheka manje yena ke uNdaba ushaya cross ke uNdaba buthuma sebenza ke uChipezeze hey engathi uzoyiwina futhi 100,000 uChipezeze Ndaba bemvimba ke uMbothong Maswanganye bemvimba ke Maswanganye John Wick Chipezeze lo hey bokumgunda cha igrass cutter le hey walukasha uChipezeze afike naMapakaniya hey une technique lo mfana waseshawela madoda Welphakamisa ke Moremi nayingozi uGoalkeeper ibhola ke ligetse ke uChipezeze CM thola ngapha ke Umbogazi yena sike free header Chipezeze loyo ay uyala ngempela ke Chipezeze Police lisegazini hayi uyalazi ibhola ke Police siphela manje ke uNdaba bakathola ke igoli ke Mapakaniya Ndaba yebo ndoda yakho Chipezeze loyo Khokhwana madoda ngabe manje ufonini manje uma sevi ibhola kanje uChipezeze akho hayi ngizomlanda ngithi uyakhumbula ndoda ekhulu kwa ijesi awunginikeze bayabukela ama defenders owalapha ke mbukele iMagesi free head yakhe lapha ke Umbothong uChipezeze uthi hayi ake nimeni madoda nangu uChipezeze ngathi ke thintekile hayi kodwa uyasebenza ndoda madoda hayi kho so ke sibheke nje ama saves wakhe uChipezeze mbukeli awubheke nje ama saves kaChipezeze ngabe ke iscore mhlawumbe u6-0 manje awubheke nje leyogcina mbukeli la iduze 6 yards la concentration awubheke nje lapha ke uChipezeze unompembe ngathi uyabhala manje uZanzeka wayimosha intenze uZanzeka umbhayela manje uZanzeka ngabe ke goalkeeper uthintekile futhi kokuqala nje ethi-ke uthintekile ilokati ngesibili ke kanti ke yelo card ke yakhe esithathu ke Chipezeze kule season yakhona uthi bangibhalelana yini abangibhala ngizamthola uZanzeka CM ushake pass ke CM trapa kamnandi ngapha ke uNdaba sibheka yena ke uNdaba ibhola phasa kamnandi ke uNdaba Moremi washo umzondoda baphe banolwazi elihle ibhola mbukeli ela Mapakaniya zakhali isefe emva kwakhe yena-ke lapha ke mbukeli uChipezeze imbumbulu mbukeli wadive waphelela uChipezeze beka phakathi ke khona ke lapha yena-ke uMoremi bheka nje le phase yakhe lapha ke uNdaba hayi rocket ngempela le hayi nena ke hayi wadive waphelela uChipezeze shaya igoli lapha ke Moremi ikhona nje ijealous kancane kimi ukuthi uMoremi usuka lapha kuSuthu ngabe lamagoli washaya kuSuthu kodwa kulungile hlangana amathambo mbukeli Orlando Pirates 1 Magesi not
Bosbo nomshishe mshisi Saturday ngayivala ifondo madoda phungula shake phansi lapha ke sifanele ke Tibukatinez sebenza ke Chipezeze sihamba ke isikhathi emva kwemzuzu engama Morem shake phansi ke Morem Makhupa cheka mnandi ke Makhupa ophasa ke isikhathi ke Makhupa Sibeba ke manje ke Maswangane uyasikaza ke Maswangane zama ukushaya Chipezeze hayi Chipezeze namhlanje hayi uvimbile ndoda madoda sele ke 3 minutes uthi phele ke umdlalo ahlangene amathambo Orlando Pirates 1 Marcus Makhupa lo Beka phakathi bona bayinake Makhupa hayi noma kanjani amabhakani ahamba kuma-semifinals kuwona amabhakani lapha yinake Makhupa mbukeli sokusele nje imzuzu emithathu ukuthi ke uphele komdlalo noma kanjani amabhakani ayahamba kuma-semifinals ake sibhekele ibhola eliza lapha naye ke uMaswangane amabhakani aphethe ama-ball players mfana ngithi hayi ibhakani nawe uyawuvuka phansi shaya iphasi Zakhalise emva kwakhe uChipezeze khona la iduze nje lapha yinake uMakhupa yingakho ke esikhathini esiningi amabhakani yami wedlala noma ngabadlala kuphi iyagcwala inkundla mbukeni ikhona lento abayenza amabhakani ikhona lento niyenza ke eMagesi yena-ke lapha ke uChipezeze wenza ama-saves amaningi ikakhulukazi ke esiwombeni ke sokuqala yena-ke uChipezeze uthi nalapho lo skoleni udazange